Africa, my continent, Africa, my home, Africa, the land of our ancestors, Africa, the land of my birth. Kusekhaya la noma ngabe izindlu ezodaka kusekhaya la. Elinye igama lizothi ayikho into ehlula izinsizwa. La wonke labo line ke uzobafica kule nkulumo engikhulumayo. Ithi inkulumo zonke izizwe Faraday. Insizwa zonke iseFaraday. Insizwa zonke sezonke izizwe. Obaba abalapho. Amajongo asebenza lapho. Omama abasebenza lapho. Intombi ezisebenza lapho. Kusemandleni enu, kusemahlombe enu. Zonke izizwe Faraday ukuthi niqede lo yamsindo. Selichithekile igazi, laphalala igazi, bafa abantu, bafa bengenacala. Kodwa kusemandleni enu, leli gazi elichithekayo liyobuzwa kinina. Wonke umuntu osezonke izizwe, wonke umuntu oseFaraday akakwenze bese mahlombe akho ukuthi aqede lokho akuphalala kwegazi okungeke kusise ndawo sibe sinayo indawo esingangena kuyona eboardroom uma kunokuthi asizwene akhona la singaboni kahle ngasolinye singene eboardroom sikhulume siphume nesisombululo ngoba vele njengoba kubulawana nje abantu bebulalene into ngampela engenazi izizathu kodwa ekugcineni kuzoya eboardroom bese kwenzekani ngalemndeni esingcwabile kwenzekeni ngalezi intandane eseyisele bonke laba bantu abafayo bonke labantu abadubulanayo abantu ezizama nabo ukuthi sakhe iAfrika eyi1 sakhe iAfrika enobuntu abantu abafaka leli bhakede abantu abamise leli bhakede mase nibabulala netha kwenzekini mase nijika nina ngoba ibhakede leli bhakede leli lisimeme lisimamiswe zinkabi zinsizwa zintombi omama obaba abaserenkini sekunemizi eyakhiwe ngaleli bhakede kunabantu manje abanempilo engcuba ngcono kunaqala through leli bhakede nalabo abantu abasebenza lapha erenki nalabo driver abasebenza lapha erenki manje mawusumbulala uthi akwenzekile nithi asenze njani nithi akwenzekeni lento lena ayidingi ukuthi kuze kufike umuntu oyobe angani noma eqhamuke ezulwini idinga obaba baseFaraday idinga obaba basezonke izizwe yinsizwa zakhona intombi zakhona omama bakhona abasebenza khona abazoba neso nenhliziyo nonembezo ukuthi no le ayidumi kanje asikuyeke ukuthi senidubulane nabulalana kwaze kwafika la uthola ukuthi khona mawufika erenkini yasezonke izizwe kunengulube lengayo isilwane ingulube ebulewe okusho ukuthi ke ongazi ngempela ukuthi bibulawelani nokuthi kuchaza ukuthini yabulawa ilenga lapha ezonke izizwe kwenzekeni ke ngabagibeli asiyazi noma phela iyona declare war ukuthi ngempela sempini asazi ukuthi yokwenzani kodwa engushoyo bafowethu nodadewethu njengamanje ngithi mina Faraday kusemahlombeni zonke izizwe kusemahlombeni ukuthi kuphelelwe yamsindo lo asikwazi ukuthi izwe lelizwe leli alibuyanga ngesibhamu kwaliwa yebo kodwa okukhulu okwenziwa kwayiwe eboardroom kwaba khona okhodesa 1 kwaba khona okhodesa 2 kwayiwe eboardroom kwaxoxwa labuyizwe yini ke engadala ukuthi ke ngomzila hayi bafethu sengaphela izingane zabantu omama bafethu nike nayibuka le ngazi ukuthi le ndaze niyibuka mhlambe ukuthi mandlula kule mizi lexakekile ndlula ngaphandle uke wangena phakathi kulo muzi lotho ukuthi insizwa yakho iphatha isibhamu iumbulali uthi uyafika khona kodwa akuhambisani namandla anawo nemali ocabanga ukuthi unayo uthi uyafika lapho umama ugogo uqhatha usizi uyokha imbuya lapha naleyo mbuya leyo akazi nokuthi uzoyidla nani nike nababona ogogo abale emakhaya ukuthi bahleli kuphi nike nababona omama nababona omkhulu obaba ukuthi bahleli kuphi hayi bafethu khona into engingayibonanga mina sengeke ngahamba imizi enezinsizwa ngempela ezinqumayo ngathi ngiyafika khona ngathola ukuthi usizi lungenhla
Umuntu sengivala, umuntu okaNkulunkulu, lo mphefumulo kaNkulunkulu, noma yini oyicabangayo, lo mphefumulo nje ocabanga ukususa okaNkulunkulu. Leso sibhamu sakho nje osiphethe uyothatha umphefumulo kaNkulunkulu. Idlozi lakho alifuni lento yenzayo, uyalingcolisa. Iy'ngane zakho ezizodla le mali le kabiyami, le mali le ozoyihola ngokubulala umuntu, uyidlisa ini? Isiqalekiso. Isiqalekiso semahlombe akho, isiqalekiso uyasehlisa, usehlisele ey'nganeni zakho. Nasekhaya umuzi wonke ufaka isiqalekiso. Awukwazi mfowethu ukuthi singavuka nkabi yami sivuke siyophanda, wena uyophanda ngegazi labantu. Ayikho into enjalo. Ayikho. Ungambulala akusiyo wakho kaNkulunkulu, kodwa isiqalekiso siphezu kwakho. Zithathele nje isiqalekiso. Ukuthi umsebenzi ayikho ayihlangani nokuthi uhambe uyobulala abantu ngoba kuthiwa imisebenzi ayikho. Leyo ayikho ngeke ngenze ngiyivume. Bafowethu, Faraday, zonke izizwe semahlombe enu ukuthi niqede leya nto yenzeka lapha, into yokuba ngokomzila kuchitheke igazi, abantu bengayi emsebenzini ngendlela efanele bengayi, abantu bayesaba. Sithembele kunina bafowethu. Mina mangena nale ibhakede erenki, ngeke ngingene manje ngikade ama-security. Mina mangingena erenkini ngifuna nifake o-10 la, sihambe sophilisa abantu. Sibe honest, sibe transparent, sibe abantu. Kuvuka ubuntu, hhayi ubulwane. Ayiwe nkabi, ngadlali ngathini. Thatha leso sibhamu leso, uhambe emalibeni akini, emathuneni akini, ufike ubuze ukuthi oyihlomkhulu nokhokho bakho nokhulukhulwane bayavuma ukuhamba unquma abantu ngesibhamu. Lo muntu uyomula lo kaNkulunkulu. Sengihambile, nazi iy'nkabi sengilindile, angazi ngibone ngani ngoba le moto le yikhethesi le. Kodwa seyibonile. Kulungile welokhozi. Mfowethu. Kulungile welokhozi. Kulungile welokhozi. Siyabonga qhawe lakithi. Manje nibone kanjani ngoba le moto angihambi ngayo? Sibonile igwenye imini. Oh, nibone ingwenya hayi imoto. Sibonile igwenye. La ubaba Msweli ake siye kuye. Ngiyanibona, ngoba ku-reverse nje ku-freeway, ni-reverse line. Nenza icala. Aku-reverse ku-freeway. Ngiyabonga qhawe lakithi. Maningena ebhaketheni. Manje ebhaketheni nizongena kabi ngoba nongena sesiyoni kubeka umnikelo. Sesiyosha amagama okugcina ukuthi nihambe kahle. Buka le nkabi. Hey! Hawu! Hayi baba Msweli siyabonga nathi. Sidiliva amaqanda sangabe ukhothe dwa. Siyabonga kakhulu maqhawe kithi. Siyabonga. Ningashayiswa zimoto siphephe.